Bafethu niyaphila, amabhalansi akhe silabheka sisasobhebhe idede. Nginiphathela okuncanyana nje namhlanje, okuncanyana ngoLwami kodwa ake nizizwele eziphawulela namathupha. Ukuthi hhayi kusenza kahle impela kusenza kahle ngoba ngiyabona impela lana ko-TikTok hhayi iyanyakazeka impela. Ngiyabona impela abantu hhayi bayawenza amavidiyo. Hhayi futhi kule game impela ubuzimisele yabona into eyenzakala uma ngibuka idiya ekade likhona ngonyaka ophelile. Yebo. Linyukile kakhulu kule game okhombisa ukuthi hhayi angathi khona la kuyeka khona mzala. Hayi bhuti wami likhona ithemba impela nami hhayi ngiyabona impela ukuthi hhayi kube nomehluko futhi yazi lokho nje eyi kungijabulise kakhulu ukuthi kube nento engiyibonayo ukuthi iyakhuphuka. Ngibona ukuthi kube ngaphezulu kade kukhona. Ngizwa kahle impela. Ngizobuza imibuzo emzala kodwa ngeke engathenjwa ngoba nje ngokwakho ukubuka nje yabona kule album yakho yebo ziningi ingoma zimnandi yabo. Uyazi-ke mina ukuthi nginokugijima khona lethi impimpi yabo. Yebo mfowethu. Uma ubheka kwenza kulezi ngoma lezi yiphi ingoma ehamba kakhulu kuwena? Ehamba kakhulu ngokuthi mhlampe mina ngizwa ngaphakathi kakhulu online kuma-streaming. Ayesihamba kakhulu njengamanje ilethi luza ngamandla. Luza ngamandla uthando. Yathi luza ngamandla uthando. Ayona-ke futhi ngisabona hhayi kuyanyakazeka mfowami. Okay yakuzwa impela ngokwama-expectation akho wena ngokwakho yiphi awubona ngathi izodla abantu ngokwakho nje ukubuka? Nangokwami nje ingoma vele benginokuyithemba kakhulu ukuthi iyona ezadla abantu. Kodwa-ke futhi cha zona hhayi bengizithembile nje zonke ukuthi zizangena ebantwini zizadla abantu. Kodwa-ke eyi mina bengizithandela leti mhlawumbe ngobhonga manje iyona kumele engene kahle kakhulu ngoba ukusiza nje hayi iyona nje ezafike iqale nje ngokudonsa umuntu ngoba uzafika ashinde nje abone ukuthi bonakele. Hayi bavele bangene othandweni abantu. Hayi bangena othandweni abantu bangena empafutheni abantu yabona ayibonakele. Bana yazi ukuthi kulento kuye ngimangaze la ikhona le ntombi wakwayithanda kaBhaca. Hayi lutho kaBhaca kodwa-ke hhayi siye sawela impela sawela umzimkhulu sathi ukuyobasheka ngabe ngaphesheya. Safike sathola intokazi zakhona nje eyi ziyahlonipha izingane ziyahlonipha nje yabo nje ngisho nethuba ulithola wanele kuleziya ntombi zangadi. Ingakho uma ucula uthanda kakhulu ukufaka intombi zakaBhaca. Ngizwa kahle bakhala koma ka-Enzo bathi uzosho. Webhuti ingasashonga hayi bo naku ngithi kona luza ngamandla yazi ukuthi oma-Enzo phela yibona abahamba phambili kuma-online benza izimanga oma-Enzo bavele nje bathi 2 days nje wabona sebesha 1K nje ngo-2 days ngokushesha. Okusho ukuthi nje kahle kahle udlulisa ukubonga okukhulu koma ka-Enzo. Hayi bhuti wami ngidlulisa ukubonga okukhulu impela nje koma-Enzo ngoba bangenzela izimanga nje. Hayi impela futhi hayi ngiyabona kusenza kahle kakhulu. Hayi ngiyangithokozisa uma kuhamba ngaloyo ndlela hayi kodwa manje inkinga uyabaleka nale mpimpi. Incelebani imake incelebani uma kuthiwa ukhuluma iqiniso into ekhona noma into engekho. Hayi ngizale yazi ukuthi bhuti wami siyasibheka okwenzekayo esikhathini yebo kona ayikhombi muntu ngobhoko kodwa-ke abantu abenza lokho kwabanye bayakwazi nabo ngoba kuyena umuntu nomuntu oqondene nalowo nto usuke ezazi ukuthi isho kuyena leyo. Hayi ngiyakuzwa uqinisile mawuhlala ukuthi kahle kahle uma ngabe ehlabeka umuntu ingobe uyena eyazi loyo nto. Yebo ingobe eyazi thina siyesithathe sikubonayo kwenzeka sikusebenzise. Okusho ukuthi wena wahlakanipha ngokuthi usebenzise abantu bakini ukuze ungangena enkingeni. Yebo
yebo ukuze ngingangena enkingeni kodwa noma kunjalo uyabona abanye abantu umuntu noma nje umuntu osuke engazi lutho ngengoma usuke ezazitshela ukuthi ngempela umkhomba ngqokani manje ngoba engazi lutho ngengoma kodwa umuntu owaziyo ngengoma nomunye okwazi ukuhlaziya nje ngomculo ngisho seceleni omunye usuke ezabona ukuthi hayi lo muntu lona hayi ngoba kuwukuthi ukhomba abantu ngempela noma mhlawumbe kwenzeke yabo nje kodwa uzazibuza kaningi ukuthi mhlawumbe kwenzeke okanye mhlawumbe futhi hayi ingoma nje kodwa usuke ezazibuza kaningi kodwa-ke usuke ezabona umuntu ukuthi uthathelwa entweni ebonakalayo yenzeke. Hayi ngikuzwa kahle mina ngikuzwa kahle. Yebo bro. Ukuthi ngihleli njazi bengizilalela impela mina-ke ngihamba kunake ngihambe kakhulu nempempe. Phinda futhi kuzoba khona lethe iphupho wedali ngiphuphe kamnandi sihleli nawe ehotela. Hayi madoda iswebhu futhi lezo. Hey ngathi ngathi omadoda kanomhojana ehlantani ke kunabantu abajula kanje. Hey futhi. Hayi budobe ngiyakhuphukeka mfowethu ngiyakhuphukeka yazi ukuthi angidlalo. Ngifuna ukuqamba manga kodwa ekusamele senze uhlelo ke nje sike sibeke ngempela kusigijima namaciko nje sitholakala straight. Hayi futhi lisenzeka lolu uhlelo lisenzeka ngempela futhi ngoba kodwa nje yize nje ngingakaqinisekisi manje kodwa nje ngicabanga ukuthi futhi mhlambe ngaze kube late impela ngoba manje isikhathi mave sidlalela kumina ngempela kodwa-ke isikhathi nje ngangivele ngibe right ngaso nje lesa December nje ngisuke nje ngi-free ngempela-ke isikhathi nje ngoNovember nje kusuke kuqala uNovember nje so sengiqala-ke nje ukuba free kuze koshaya ukhisiwe. Hayi ngikuzwa kahle kodwa ngoba ama-bookings kuyahambeka impela. Angeza phela. Ama-bookings athina bakuthinta impela. Hayi cha futhi badla isathuleke badla angifuni ushama ngala hayi isathulekile-ke nje isathulekile. Sesendele uDisemba manje. Yebo nje sesilenze uDisemba nje ukuthi kuyimanqaka eziqala zishayana. Hayi ngibonge nje ungipha lelo thuba lelo ngiphe lona. Mina sihlelele hotela sihlele ngaphansi kwesihlahla ushaya lamanga wakho ushaya